esweni sabe sakhula kahle esweni wema esweni sabe sakhula kahle esweni wema we esweni ebakwethu sengihamba nje ngithanda ukuhlala kakhulu kubantu sengihamba ngizonifaka ngengoma ingoma yasezweni niyayazi national anthem ke nayo ezweni ushonefu ibana athi ezweni ezweni bakwethu iyasho ingoma ithi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi oye wema uyazi oye wema uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi ukuthi apita miyaduru uyazi ukuthi kuphela miyaduru uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi ukuthi kucula nasezweni uyazi ukuthi ngimuhle ezweni uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi ukuthi nginemalani ngezweni uyazi oyeyiwama uyazi wena Nkosi uyazi wena Nkosi uyazi ezweni wena ezweni wena ayayay wena ukuthi ngiyathoma bakwethu ukunibonisa nje ezweni wema bakwethu masijika la la ngigqoke u3000 ishirt lawa follow ke leli aligqokwa noma ubani ezweni ngiyabuya lapho bakwethu ezweni njengoba ngisho nje ukuthi ngigqoke u3.5 la u3000 angigqoki into engaphansi kwe1000 mina uthayi wami wa 1.5 uthayi wami abantu bazibuza ukuthi impahla ezinhle kanje ngizitholaphi ngizithenga online ngile nhlobo ethumela usize phesheya ubuya impahla yazo nje imilingo yodwa leyo ngithumela usize ubuya impahla bakwethu mase sikhuphuka ke la ngeqana nobusho bakwethu ukuthi ijazi lami limalini ezweni kuvele kuthiwa ngithwele kuthiwa ngiyithatha imali engaka imncane kanje wemo ngase ngamncane eswenu bakwethu la ngehla ngizigqokeleni u15000 bakwethu angazi inaleli polo noma ungathenga ithezi nje engena ama break bakwethu angithome bakwethu ningangiyaqhoma nani nginifundisa ukuthi soft life isilungu lesi njengoba nguboss wazibiliboco ufuna nazi ukuthi nasempahleni ngiyaqoka kanti nje ngilala kuyo niyayazi ukuthi ngigqoka kahle bese sibuzela la ekephisini lami ke angigqoki lale malini 2.5 kuphela bakwethu babuza ngamapex la awana amapex umsebenzi wamapex bakwethu wasezweni yini njengomuntu odla isibiliboco namanje ngiqeda ukudla isibiliboco lapha phezulu awuseniyayazi impendulo ukuthi nje usuku nosuku ngiyakhula mina njengoba ngidla kamnandi nje ngiyakhula sambona nezweni awonyaphila ezweni madodakazi nabahlezweni kodwa aningedluli mina ngokuhle ngiyabona nani ukuthi ngigqoka kahle ezweni niyazi ke nani ukuthi angikhathaniswa namuntu bonke labaculi sebeculile la mina kuphela umuntu ogqoka kahle mina kuphela umuntu ocula kahle ezweni akithi niyazi wemo ezweni niyazi ke nani ukuthi ngicula kahle ezweni nginemali eningi ngiqala nokusho ukuthi nginemali nebhenki kuzothiwa ngithwele nizothi kunenyoka ngithi ebhenki ngibalance kakhulu ke manje ngino 900 ebhenk pocket money wami u60 rand namhlanje wemo ukuthi ngiyakhoma nje wemo
Angithomi bakwethu sekayiyeka lento kuthiwa yokuchoma. Ngoba kuthiwani ngithwele. Kuthiwa nenyoka niyazi ke nani ukuthi ezweni igama lendlu yami niyakwazi ezweni. Ile room yami enhle kunazo zonke. Nombhede wami obizayo sekushintshile ke manje. Bo 7,000 ngathenga ka 15,000 wensimbi. Ngiyadura bakwethu. Nakulelo kusayipholo eliphushwayo. Ungathenga ipholo eliphushwayo uzuthenge nabaphushi balo akithi ezweni bakwethu ngigqoka kahle ezweni. Njengoba sengishilo nje ezantsi ngigqoka iAbita Vumani bo. Uyasho umoya ukuthi ezantsi ngigqoka into edurayo Vumani bo. Ayasha amakhosi ukuthi ezantsi ngathi ngigqoka into engagqoka nomuntu bavumani bo wembo. Kuthiwa ngigqoka into ka 15,000 4,000 ezantsi. Angithi Vumani bo wembo. 4,000 lo engugqokile ezantsi. Ungazi uthenga imbuzi eziwu4 yazi ke nani 4,000 uqashe ngisho umele usimbala. Njengoba ngithi wembo ngase ngaqhwa kahle esweni.